Ithini lenja, ithini lenja. Lokizwe, lokizwe. Eh papa phela, touch ngane, you touch me. Fuseko nasitabane, fuseko nasitabane seshangane, fuseko nasitabane. Wena ufuna ube isitabane lapha papeni. Ngikubona ngaleli igoda leli olifaka ekhanda. Ngibulala nyovu, bulala nyovu wena, sunwenja. Wesitabane, uyisitabane wena, wena sitabane. Godoy, sak. Hawu. Ke rubela ka rona ka re yina. Ke rubela ka rona ka re yina. Ubulela nyovu wena papa Peni. Akekho ongazi ukuthi njengoba sikhulekela ubunye, silwela ubunye, thina siyinto eyodwa. Siyinto eyodwa njengoba siphuma e-Eastern Cape nje eke besidile nemetha yase-Eastern Cape ngendlela esidile ngawo nayo. Akekho umuntu ocwaswayo. Why you are becoming so sensitive, sensitive, sensitive? Uma umuntu wakhuluma nje nani manikhuluma nithi you touch Shanganes, you touch me. Senisaba nje igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi Shangane. Siyezaka lapha eLimpopo. Abantu baseLimpopo namashangane funa amazi uPapa Penny uyena o-tribalist ngoba i-sensitivity yakhe yonke into uyayi-tribalizer, ufuna bese ngathi kuliwa namashangana. There's nothing like that. Sengikhathele uwe Papa Penny nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi, ikhwapha lika fish. Fuck you, uyinja yabo. Ngifuna abantu baseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyokucwebezela nje, cwebezela nje negode ekhanda, uyisitabane. You are a gay, you are a gay. So now phuma insizweni. Thina la kwaZulu awazi lapha papeni, thina la kwaZulu ngisho insizwa emi kahle yayisigora njengombokazi lo kade igoli igoli izolo yabo. Yabona nje nami ngilizela ishangane khona umfana nje lapha oyisigoro oqubula usimende wenza yonke into ojimayo engimzele ngisho DSbayeni kuthiwa ladle ishangane. This way we love Shanganes because we know that they are powerful. Ikhona insizwa emashanganeni, zikhona insizwa emashanganeni njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona insizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi sokuthi sihlangane, so we cannot allow with the ship politics by you Papa Penny with the broken English, like your nose and your wisdom is broken and you come and divide us. Never, never. Thina manje uZulu inzulu ayifundile, drive itekisi, ikwazi ukulwa, ngizokushaya. We are not offended, instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyofu ke rera ka rona ka ina ke rera ka rona kunye wena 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 msunu opapa Penny ubulela nyovu. Fuck you, go and die now, tabane.